Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, it's about uBabes Wodumo. uBabes Wodumo simazi sonke ngey'ngoma zakhe and she was also married to uMandla Maphumulo, which is uMampintsha. I'm saying she was also because uMampintsha is no more. UMampintsha ushone last year, which is 2020, late last year, and ubeke endaweni yakhe yokugcina ngeyi-30 December 2022. So uMampintsha akasekho emhlabeni, who was i-husband kaBabes and u-baby daddy kaBabes. So there's this thing, guys, elokhu ikhulunywa la, bengiza ngeke ngikhulume ngayo because mina bengingasiboni isidingo sakhona, and if ubukele umngcwabo kaMandla Maphumulo nawe uzobona ukuthi why mina ngisho kanjalo. So Babes Wodumo was performing ngeyi-31 ingoma encane unyaka, which is ingoma ye-Big Nuz. People, they were so surprised ukuthi why uBabes a-performa. Even I was even not a day, it was not a day, because uMandla ubeke ngoyi-30, nge-31 she was already performing. UBabes why beka-performa ngeyi-31, indoda yakhe ingcwatshwe ngeyi-30? Uzila kanjani, guys? If wena ufuna ukuthi ma ushonelwe umyeni wakho or kini, ma ushonelwe mhlambe umntana kini, umakoti akini, whatever, if wena ufuna ukuzila ngale ndlela ukuthi uhlale umbese ingubo, uhlale endlini, zila ngale ndlela leyo. But uBabes if uzoyenza kanjalo, nisadleni, guys? 'Cause nakubo Mandla bashilo emngcwabeni, I think ubhala kaMandla, but that person usebenzisa uMaphumulo, ushilo ukuthi manimbona asebenza ningakhulumi, siyamkhulula siwumndeni. So umndeni kaMandla umkhululile ukuthi makasebenze ngendlela asebenza ngayo. If aka-perform uBabes or akakhiphi izingoma or akathatha ama-gigs, uzom-supporta ngani lo mntana? 'Cause manje sekayi-single parent, uMandla akasekho emhlabeni, uMampintsha akasekho emhlabeni, uyom-supporta ngani lo mntana, umntanabo uSponge? Two, they are saying, okay, uBabes ushilo on the memorial service, if not a funeral, I'm not sure, ukuthi uMampintsha ushone angamnikanga i-password yefoni, and we all know ukuthi uMampintsha bekayi-cheating husband leyo. uBabes bangayifihli 'cause she also said that on i-reality show yabo yaku-Showmax, Uthando Lodumo. She said ukuthi uMampintsha ujola nabangani bakhe, nabantu adensa nayo, yonke nje into yakhe uyajola nayo. So uBabes Wodumo angazi ubani omvulele that phone. I don't think ukuthi uyitholile i-password ngengqondo yakhe, obvious bangayazi, uyithathe wayimusa somewhere, maybe wayivula. So manje uyasho ukuthi ufunda ama-message wama-side chicks. One another thing they are saying, why afunda ama-social? Mina, my opinion is I don't see anything wrong ukuthi uBabes afunde ama-message or whatever uMampintsha bakayenze efoni. If that is what yena emenza ukuthi aqole emphefumulweni, makayifunde, and I don't think uBabes uzoba ne-problem ukuthi abone ukuthi uMampintsha bakajola nobani, because I think uBabes had made peace nenhliziyo yakhe that uMampintsha uyi-cheating husband or was a cheating husband. And we also ukuthi uMampintsha angangcwatshwa nokungcwatshwa we-side chicks abaphumayo basho ngale ndlela abakhumbule uMampintsha ngakhona. Nawu bathulile, uBabes makasabamba ifoni, mabachubeke phela bakhulume, mabachubeke bakhulume. Then there's umama makampintsha who is saying yena ubuye usesibhedlela and engathi ufuna ama-donation because uku-travela from where ayahlala khona nasesibhedlela is a lot of money, naye akanampilo, so ucela ama-donation. Mina I think that is drama. Makaye kuBabes, akhulume noBabes kahle, uBabes amnike imali. I don't think uBabes angalo ukunika umama Mampintsha imali yokuthi aye esibhedlela agula. So mama Mampintsha une-drama eningi, guys. Bazala bami, that is all for today. Please comment down below your thoughts about yonke le nto kaBabes performing. How wena do you feel ukuthi uBabes she was wrong ngoku-performa nge-31, or is she wrong ukuthi a-use ifoni yendoda yakhe? Maybe akasayazi wayi-password yendoda eyakhe, because uMampintsha bekabambe impilo kaBabes ezandleni zakhe, baka-control uBabes ngayo yonke into eyenzayo. So comment down and please don't forget to like. Nginithanda ukuya nokubuya.